Wayengavumi. Wayengacelwa. Wayesinitiator yena. That is why sifika la kuthiwa kwakufanele kuvume umamkhulu. Hayi ngoba wayevuma, wayesinitiator. Because isithembu kwakufanele sibenefit umndeni, sasingabenefit indoda. That is why kwakuyena self umamkhulu, umuntu wesifazane, who would go out and find the woman that would be suitable for the family, because she was addressing a need. She was addressing in need ye family ngaleso sikhathi. Isithembu sasibenefita umndeni. Hayi ubaba. Sasingahlangene nokuthi ubaba uthanda bani? Sasingahlangene nokuthi ubaba mayejolwa ejola. Kwangeve ukuthi indoda ngoba ivumelekile ukuthi ijole ithatha isithembu. Ubaba mayejolwa ejola. Isithembu kwakuyinto eyayidanelwe ubenefita umndeni. Asingabi namanga ngombhedo. Mbhedo nje, mbhedo. Manga. Sanifundisa ingane amanga, fundisa isizwe amanga. Must fix this country. Sesithule for too long. Ntana sala emakhanda ethu. Sithule sinibhekile. Habe. Mangabe let's say ushonele umfowenu. Unkosikazi uselusele nezingane. Makuthiwa mthathe. Kwakusuke kwenzelwa umndeni. Kwakusuke kwenzelwa izingane. Mangabe umamkhulu, your first wife, ebuka ukuthi kunedingo ekufanele ukuthi ifezeke la ekhaya, but mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyifeze, bengicela ukuthi ngitholele unkosikazi ozokwazi ukuthi akufezele lezi idingo ezidingakalayo la ekhaya, bese ke yena yahamba yokufunela unkosikazi ozoba suitable owayefuna uyena. So lesi sithembe sesenziwa namanje bese kuthiwa angazi ukujolwa, angazi asho ukuthi emalanga ngabe ubani bani, bese kuyalethwa lana wena umamkhulu fanele avume. Angiyazi mina leyo nto. Over and above that, sesengaddress isithembu ke manje kanti bengeke ngizokhuluma ngesithembu mina. Mina bengifuna ukukhuluma ngabantu besifazane nabantu nento esiyenzayo sabantu besifazane to each other. Right? Over and above, ngokwazi kwami nangokufundiswa kwami, isithembu siyisipho. It's a gift. Akuyona into ayinombani. Ngobani? Ngoba umuntu wesifazane uyisipho. Umuntu wesifazane is a gift and a treasure to her family. So umuke waba nabantu besifazane abawu2 or abathathu in your family, wawusuku nesipho, isipho. Esingamane sisuke nje ngoba fanele kube yinto vele ejwayelekile kulowo mndeni. Ngoba kusuke kuyigift. Ayuzwa makuthiwa ifamily yakasibamani is an artistic family, kuphuma ama jazz musicians, abantu bakhona creatives, abantu isipho sakuleyo family leyo. Umndeni nomndeni unesipho sawo. Isithembu is a spiritual gift. It's not for noma bani, any Tom, Dick and Harry. Fenijolele nina bese nithi hayi isithembu, umjolo loyo. Ibani very clear, umjolo loyo. All right, ngiphinde ngiqhubeke. My issue, my real issue with what was happening on the show, ukuba comfortable umuntu wesifazane omunye ukuthi azwise omunye umuntu wesifazane ubuhlungu. Hayi ngendoda yakhe, ngefamily yakhe. Ingakho ngithi isithembu sasidalelwe umndeni. So mangabe sekufika omunye umuntu, please understand ukuthi isithembu affect umuntu oyedwa, affect umndeni wonke. Ukuthi wena umuntu wesifazane uyakwazi ungena kwi-queendom yomunye umuntu wesifazane uzuyishaya isifuba ukuthi ngoba mina ngingcono, ngoba mina ngiyayazi into engiyenzayo, ngoba mina uyangithanda. Abantu abaningi bajwayele ukuthi ipatriarchy, ipower yamadoda that men manipulate to control women. I always say I beg to differ. In as much as that is true, but if you go a layer down, you'll understand ukuthi patriarchy kahle kahle, it's divided power of women which thrives on our ignorance.
we are ignorant about who we are. And that is what saddens me more than anything else, is that women are so ignorant about who they are.